Sanibona, ngiyabingelela uMnguni umthandi wabandoda engazalwa ndoda kwasephanda ndoda kwasekhona isehlula amanye amadoda. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu ngomhla ka-1 and 2 kuLesihlanu noMgqibelo ngizobe ngisegoli eSoweto kuMampulu Street. Kuzothi ngomhla ka-9 and 10 ngizobe ngiseNanda eThekwini eMawoti. Ngiyacela bakwethu ukuthi abantu abaqhubeke nokubhalisa, abantu abaqhubeke nokubhukha khona-ke kuzokwazeka ukuthi bangaka abantu. Siya ngokuya siyagcwala. Ngiyacela ningalenzi iphutha lokufona, nibhalise iphutha lokufona umuntu asho ukuthi ungubani uya kuphi. Enye into ngicela ukuyixwayisa abantu, asiyithathi imali ufika nayo, asiyithathi ngokuthi umuntu kuthiwa faka imali phambili. Cha, uma uthola umuntu osho njalo nje akusimina, mina ngithi wosatha into yakho, wosathe ilokhuzane into ofuna ukwenzelwa ngayo. Ngiyabonga kakhulu bakwethu, ningakhohlwa-ke nazi iy'namba nizawufona, nifonele ukuthi nibhukhe, zibhaliwe la ngaphansi. Inkosi yomusa ayibusise, amen. Sungashaya-ke isithombe.